ngithathana kuthola umbiko la kuthiwa uMiguel Cardoso utravele eSouth Africa yesterday. Kuthiwa nje njengoba etravele eSouth Africa akwaziwa ukuthi why ela eSouth Africa. Yabo akwaziwa. Kune-team namhlanje ezo-announce ucoach omusha wase-Europe. Lo coach omusha wase-Europe bazomqoka as ucoach omusha waleyo team. And lo coach lo yabo wasePortugal ufike la eSouth Africa izolo yabo. Sewayicoach team ekuthiwa i-Experience. Beke sewayicoacha futhi ne-FC Nantes yaseFrance ubeseke wayicoacha futhi ne-Celta Vigo le yaseSpain yabo. So lo coach ngempela ucoach une-experience kakhulu kwebhola la-Africa nebhola lase-Europe yabo. But ke asazi kwamanje ukuthi ngempela uzoqokwa yena as ucoach omusha badedelele umanqoba. Ngezwe ngani bafethu ngangitshela kuma-comments ukuthi ngabe uzoqokwa ngempela as ucoach omusha noma uyivikele nje la eSouth Africa uzoyibonela ibhola la eSouth Africa yabo. Because izinto right now zimanzonzwana ngempela because no Joseph Zimbawa ngenzeka naye aqokwe as ucoach omusha yabo. Asakhona ama-rumors alapho ubani ozoba ucoach omusha. Ngangitshela kuma-comments bafethu sengiyatholakala ka-TikTok, sengiyatholakala njalo ka-YouTube nguVane Sports, ngiyatholakala ka-Facebook nguVane Sports, naka-Instagram ngiyatholakala nguVane Sports. More videos sengizowaposta le ka-YouTube because uTikTok uyangikhipha yabo.